Sawubona, ingabe uyiphendule imilenze yakho futhi wayilimaza? Ngiyazi ukuthi udlula ebuhlungwini obukhulu, ukuvukala kanye nezinkinga manje. Kubalulekile ukuthi ubone uchwepheshe bese uhlolo. Ukulimala kwemilenze kungaba ukulimala okulula noma ukulimala obukhulu kwezigaqa ezizungezile. Kuhlale kubalulekile ukuyihlonela kahle. Ngaphambi kwalokho, ekhaya, qiniseka ukuthi uphumuza ikakala lakho, ugcobe iqhwa, uligcine liphakeme, futhi uthathe ama-anti-inflammatories ukuze unciphise ukuvukala. Okubaluleke kakhulu, qiniseka ukuthi awuzibi ama-antiaspirants. Uma kuyilimala elincane, kuzokwenza uhlale ekhaya amasonto 2 kuphela. Kodwa uma inkulu, kungase kudingeke ihambe amasonto 6. Kodwa okubaluleke nakakhulu, uma ungayinaki, izoholela ku-chronic pain syndrome engase ikuhluphe isikhathi eside. Uma ubona uchwepheshe bese ekweluleka ukuthi uyehlolwa kabanzi, mhlawumbe i-X-ray, ukuze uqedele ukulimala kwemisipha kanye ne-MRI, ukuze uqedele ukulimala kwemisipha, kuyadingeka kakhulu. Futhi uma kukhona ukulimala okukhulu kwemisipha okungazinzile, udokotela wakho angakweluleka ukuthi wenze ukuhlinzwa kwemilenze ukuze ubuyisele ukuzinza. Ngiyabonga.